kuyasahlukana nebhasi. Lapha akadingi ukwenza nje izinto uthandeke noma sahlangana futhi babukele emakhaya, sahlangana kulona usuku oluhle onyakeni omuhle ka-2026. Siyabona futhi nangemikhulu la kulona usuku lapho sisadinga TV lapha ehlathini sisadinga uphumile babukele ke sibingelele sifune simamukele nasi sawubona mkhulu, sakubingelela mkhulu. Ngibonani balaleli. Yebo mkhulu, ninjani mkhulu? Siyaphila nathi unyakeni omuhle angabingelela njalo ingalapho. Hayi siyaphileka mkhulu, sibonge mkhulu. Hayi namhlanje ngizoqedela umuthi kade uyokhu izole emathekwini siyosika lapha oChitha. Yebo. Lo muthi engithe umhlophe owenhlanhla. Yebo mkhulu. Ya. Wona ngufedela namhlanje. Yebo. Lo ngukha njenganaka amahlamvu yawabona. Yebo. Iqonqo. Iqonqo mkhulu. Ukuthi into zakho ikhuphuke sithi qonqo. Yilona iqonqo. Nayo-ke nje impandale imfana ekhipha phansi okuyona inyanga enkulu okuzayo le. Oh, okay mkhulu. Umsobho kaSwahili. Inkunzi umsobho kaSwahili. Ngoba uma uba inyanga uqala ube uhlaka. Uqala ube uhlaka mkhulu. Awumale nje uma ube inyanga ungabanga uhlaka. Yebo mkhulu. Inyanga iqala ibe uhlaka, inyanga iphindeke iqhubekele phezulu. Yebo. Uhlaka iyona nyanga enkulu le ngoba isuke siyifunde kahle. Iqaphela ngesimo. Ukuthwasa kwenyanga-ke kulapho usuthwasa uma uhlaka. Usiza inyanga. Yebo. Usuyithwasa-ke lapho. Yebo mkhulu. Inyanga ethi inyanga kodwa ingabanga uhlaka. Hayi akuyona inyanga le anothayini. Yebo mkhulu. Ya. Simba-ke manje-ke iqonqo. Iqonqo mkhulu. Iqonqo-ke ingena emagobongweni. Yebo. Kumthini emhlophe yenhlanhla. Yebo. Kumbe yokudonsa. Yilona iqonqo elisebenzayo. Yebo mkhulu. Kunjalo. Sathi shwi ezitolo babukeli iyona-ke imiphumela ye-cancer lena. Abantu abasebenzisa i-cancer bayanezincomo ezinhle abakhala ngazo ukuthi i-cancer inemiphumela ihamba phambili, inemiphumela ethandekayo uma usebenzisa nje lo muthi we-cancer. Nawe ungase usizakale ngale ndlela nabo abasizakala ngayo. Izona-ke izinamba ezitholakala iyona imithi ye-cancer. Siyakwazi ukuposela uma ukude, uyakwazi ukuhlangana nawe, siyakwazi ukuhlangana nawe lapha eThekwini e-workshop. Uma ukuthi uhlala khona la eDurban la eThekwini KwaZulu Natal sikulethele noma sikuposele kuba kuwena-ke njengomuntu ukuthi wenze njani. Siyabonga kakhulu nayo ividiyo iyabuyela futhi ezitolo siyaqhubeka ababukeli emakhaya mkhulu mesaphazamiswa ucingo mkhulu musachaza ngalo iqongo ukuthi lithatha izinto zakho liphumelelise phezulu mkhulu. Sicela uphinde uqhubeke mkhulu, sixolise kakhulu. Yona phela njengakade ngisho ukuthi ngingena kona wonke ngizinto. Yebo. Ezokuphakama iqongo alisali. Yebo mkhulu. Ya. Ezamagobongo ayisali. Yebo. Yona iqongo. Yebo. Bese ngifika lana ngisekithi lo nanku lo umfusamvu. Umfusamvu mkhulu. Ngizoxoliswa ngokuthi-ke amahlamvu akekho manje la kumfusamvu. Sebawuthezile mkhulu. Bawuthezile. Yebo. Kodwa wona umfusamvu. Yiwo lo mkhulu. Ya. Angithi wona phela umfusamvu lo owugcobayo. Ugcobe uma usufaka emanzini ngakusasa-ke kanjalo ukhiphe ngawo inyongo. Yebo mkhulu. Umfusamvu ukhipha inyongo. Okay. Phela uma unenyongo. Yebo. Ngeke ukwazi uma unenyongo ukuthi ngisho induku yakho ngeke ikwazi ukuvuka. Ayisebenzi ngendlela. Ngisho impilo yakho ayikho right uma kusho nenyongo. Yebo mkhulu. Abantu abaningi baye bathi inkunzi yabo ayivuki, inkunzi ayivuki kanti unenyongo. Yebo. Uxakwe inyongo nje phela. Inyongo nje. Uma engakhipha inyongo kuphelile konke lokho. Uma engaphalaza ngomuthi okuthiwa umfusamvu. Umfusamvu. Ukhipha inyongo. Wenze njani mkhulu umfusamvu? Uwenze njani? Uyawuqoba awubilise wenza ngayiphi indlela mkhulu? Uyawugqula nje. Awufake emanzini. Yebo. Aphuze inkomishi. Yebo. Noma imaki ihambe phambili. Esinamanzi afudumele. Yebo. Bese lenzelise
ngamanzi alokhuzana kafudumele-ke hodwa. Yebo. Iyayiphumela-ke inyongo lapho, iyayiphumela inyongo lapho. Yebo. Wona-ke umfusamvu. Yebo mkhulu. Ya. Uyaphinda futhi umfusamvu futhi kwezami. Uphinde ungene nala emthweni otshwala. Yebo. Ngoba phela umfusamvu wona wenza ukuthi ubuyise. Kushube. Kushube. Ubuyise ngokushesha. Umfusamvu uyangena futhi emthini yokuyeka utshwala. Yebo mkhulu. Umfusamvu ndini lo. Yebo. Sesiwuthakile-ke sababheki. Yebo mkhulu. Ngoba phela siyathaka. Yebo. Njengombole umfashezi lapha. Siyathaka nje senza kanjena nje. Yebo mkhulu. Lokho okunye kuphinde sikho okunye. Yebo. Ya kuhlangane nokunye kuphume impumelelo. Yebo. Ya. Siyiphethela siyiphekela. Noma kanjani. Yebo. Bethi izifo ayelapheki. Hayi izifo zonke ziyalapheka. Yebo mkhulu. Hayi ngoba hayi ngiphethe leli khambi lengculazi futhi. Yebo mkhulu. Hayi alidlala ingqondo. Lihlala ihlikize. Alinasikhathi manje soxabana uhulumeni ngoba uhulumeni akayithandi izinto ezinjengalezi. Sizwa abantu. Kodwa thina siza abantu. Yebo. Khambi lengculazi khona kaDubo uzothola. Sishaya iphela lento foseke sishaya iphela ayikho indaba lento. Okusho ukuthi mkhulu wena ulwa nalento abathi bona ayilapheki. Lento abathi ayilapheki thina sizoyilapha. Yebo. Ilethe ingculazi. Yebo mkhulu. Ilethe ikhensa. Yebo. Ikhensa yakho lapha emakhaya ilethe. Ungalala uziyofa. Sikhona sizoyishaya ikhensa. Yebo mkhulu. Noma kanjani. Ngoba mkhulu bake bathi phela ine-stage mkhulu awusichazele ngalo wakho umuthi mkhulu ukuthi e-stage ima kanjani indaba ye-stage mkhulu. Hayi asingandaba la stage thina. I-stage siyaqala ukuthi i-stage. Yebo. Thina sithi silapha umdlavuza. Phelile. NgokwesiZulu umdlavuza. Sishaya siwuvala umdlavuza. Alokhu sikhathazeka ngomdlavuza. Yebo mkhulu. Ya umdlavuza ngisishaya siyawuvala. Yebo. Ya. Manje mkhulu ngoba phela nabo abantu mkhulu babuye onyakeni okupheleni konyaka mkhulu babuya kuDisemba abantu mkhulu. Abanye babe namabhadi aDisemba mkhulu, abanye benza amacala ngoDisemba mkhulu, abanye mkhulu baphuzile baxabanisa imindeni yabo, abanye mkhulu banamacala. Mkhulu yiphi konje into mkhulu ongabathembisa yona entweni enjenganaleyo ngoba phela akunabantu mkhulu abafuna mhlambe mkhulu ukugeza babahlanze umzimba wabahlanze amabhadi mkhulu nako konke nje okwenzekala ngonyaka odlule kusale ngani wabanye bathi mkhulu makuphela unyaka kuphela izikweletu kuphela izinkinga abanye bangene nazo izinkinga zabo mkhulu yini mkhulu mhlawumbe ongabageza ngayo ukuthi ziphele zonke izinkinga bangene kahle labo mkhulu onyakeni omusha. Ikhona phela into lezami engiyibiza ngo-3 in 1. Yebo mkhulu. I-3 in 1 lena phela iyona eshaya amabhadi. Yebo. Njengoba kade kukhisimusi nje siye emakhaya sikwale eMagoli. Sihlakabazana nezinto eziningi esifakelwa zona emakhaya nasematshwaleni namanzi amnyama yonke into esihlakabazana nawo le emakhaya masiyigudule siye emakhaya. Yebo mkhulu. Ya. I-3 in 1 ke iyayikhipha wonke into eyinhlobo yebhadi. Yebo. Nabanye baphuphumelwa izisu. Yonke nje leyo nto iyakhishwa le ekhaya baphuphumelwa isisu. Sulandula inyama manje nawusasa kwenze njani. Yebo. Mhlambe wasikhipha ngokodokotela. Noma ungasikhipha ngokodokotela isisu umuntu wesifazane. Kodwa wena uzoba nenkinga ngoba ishwa lizokulandela. Ingane izofuna ukuncela la kuwena. Ya uthukusa uthi hayi ubuhlungu amabele kanti hayi ingane iyancela. Ikhona-ke into enjalo. Yebo mkhulu. Ya. Okusho ukuthi mkhulu bazosizakala nabakade bekhipha izisu uma befuna ukuzoqala unyaka wabo nje kabosha bagijime bezothatha nayo i-3 in 1 nabo mkhulu uyababala la. 3 in 1 lapha yonke lento le. Yebo. Ya. Hayi babukeli niyazibonela-ke namhlanje futhi mkhulu uduluke phakathi emahlathini uhamba nayo inkunzi le umsobho kaSwayini basephansi laphana ehlathini bahamba bakha impande. Ake sijabule sithokoze futhi mkhulu uyatholakala nasenambeni yakhe babukeli ukwazi ukuthi umshayeli uma ukuthi khona into edingayo akukho okuhlula umkhulu wena Mdliwa wena Ngculaza wena cancer wena Mkhulisa Nduku wena Nduku ekhathala inesiyezi yonke into iyalashwa wena dimoni leminyaka lesibusa la ekhaya siyakwazi ukulikhipha la ekhaya kaDube noma ngabe yini into onayo ngisho wena oyaphakathi ejele siyakwazi ukuvimba lokho kungenzeki ngisho umuntu la ekhaya othi nje intombi yakhe siyamshiya nako lokho siyakwazi ukuvimba kungenzeki umshado phela siyawubamba la ekhaya ume uthinti
indoda ekushiyayo siyayimisa ime ingahambi, engafuni ukubheja siyayenza ikhiphe imali khona la ekhaya kamkhulu uDr Dube. Yonke into iyenzeka la ekhaya, akukho ngiyoze ukuthole. Wena ofuna ukuba isoka ngoba uyazi ukuthi siphethe futhi uhlanga lamasoko salindeni. Gijima woza la ekhaya, sinawo udumba kaSibumbu uma uyisoka futhi ufuna ukushayishe wenza into yakho ngokuphuthumayo. Ukhona udumba kaSibumbu wephunga ukuthi umthinta umuntu afuna ukukunika, ukhona lowo dumba lowo. Khona yonke into le ekhaya ababukeli emakhaya. Phuthumani nizani la ekhaya kamkhulu uDr Dube nizothola umuthi othi thi impandi ephekiwe yakhiwa khona la ekhaya, hhayi ethengiwe khona la kakhulu uDr Dube. Kahle kahle.